ofundisayo uVabakshini Maharaj. Sesike sayibuka nje ibalezi iminingi sisebenza ngedefinitive integrals. Asibheke manje ukuthi yini esingayenza ukuthi siqhubeke senze lezibalo ezibalekile ukuthi sizazi kakhulu sizikhiphe njengamakhala sesisebenza ngazo. Asibona ukuthi singaqala ngasiphi. Khumbula ukuthi kule video le besikade siqede ukuyenza bengikade ngikukhombise isithombe noma umbhalo ozojwayela nje ukubona kuma textbook. Loyo mbhalo ke ukhuluma ngeentenzi ukuthi f omkhulu x noma f omkhulu prime x. Njengoba ngikubhalela la f omkhulu prime x kuyafana nokuthi equal to f of x noma sithi no f omkhulu x kuyafana nokuthi ufaka uphawu lakho lwesum uthi f of x dx. Uyayibona leyo yinto base lapho sisebenza ngama derivatives nama anti-derivatives. Asibona ukuthi uma siqhubeka ngesibalo sethu sizofika phi uma ukuthi sesiyazi ukuthi ama derivative nama anti-derivative asikhiphela ini nanokuthi ivolume iyasebenzisa isum. Khumbula ukuthi isum iformula yakhona ihamba kanje uB ezansi kube uA. Sino f omkhulu b minus f omkhulu a njengoba ngishilo ukuhamba kweformula. Manje uma sinento kanjena ke ukuthi sino f omkhulu siphinde sibe no f omncane base no prime bakhona bayasebenzisana. Uma kumdwebo sesithola ukuthi uB ungubani kuzosisiza ukuthi sithole nokuthi uA ungubani okuzosifakela ini okuzosikhiphela phela inamba esosebenza ngayo ezositshela ngani ngokuthi ingubani ivolume noma ivelocity yakhona. Awuthi ngithi ukudweba la umdwebo wethu esosebenza ngawo uzosikhiphela singakafaki nale ndaba zokukhipha sithi uqala la sithi f of x equal x squared plus 1 asithi 1 wethu mhlambe ula sinyuse umdwebo wethu kunini sugcilela umdwebo wethu ubheke phezulu uyi concave ebheke phezulu. Sithi u1 wethu ungalaphaya la siqale khona okungakunika nje esingakubiza ngeclue ungaxwayisa nje vele kusaye seqaleni ukuthi uma ukuthi umdwebo wethu usuka le ku1 kusho ukuthi uA uzoba nguba kusho ukuthi uA wethu uzoba uma ukuthi ngithi umdwebo wethu uyivala lapha yana ka3 nje bangithela ka3 kusho ukuthi uB wethu uzoba ngubani. Yabona ukuthi njengoba ngikugqamisela ngokuhlobisela lesikhala esivulekile ukuthi ngikuxwayisa nje ukuthi njengoba uhamba mhlawumbe ubusebenza ngesibalo sakho uzikhumbuze nje ukuthi usebenza kanjani. Asibona ukuthi yini enye edinga ukuthi siyifake. Angithi siyabona ukuthi uA ungubani sithi 2x plus 1 uzosipha bani 2x nase ngithi 2x ngiqonda ukuthi x squared plus 1 gibe no x cube over 3 base x wethu uqhubeka kanjani lapha esikhaleni sika y wethu bese nayo number sinayo 3
ukube enzansi sibe no minus 1 equal sizoba noba sino x cube over 3 njengoba sibona lana sibe no plus x wethu sibe no x wethu ozosipha bani esokwehlisa ngawo lapha esubambele ngokuthi sino 12 manjena sino 12 la ngezansi f3 wethu sibe no f minus 1 sisukela ku x cubed or over 3 lapha u f minus 1 wethu f wethu omkhulu uzokwehla ube njani kube u minus 4 over 3 sino minus 4 over 3 singena siqhubeka siyapi kathi sesithanda nokuphelelwa isikhathi kuzomela mhlambe sibheke isikhala estisha sokubhala kumele ukuthi kusize kakhulu ukuthi ube nokuthi usigqamise isikhala sakho nakuke asithi uqhubekela kusikhala esisho ngoba besegcwele kakhulu lapha usabona nokuthi yini esebenzayo yini engasebenzi athi ngidwebe futhi la esinye isibalo ya uqondile ubena uhlukane uqondile nangapha githi f of x wethu ngizothi equal square root sika x kokusizana nokuthi uzikhumbuze uma ukuthi into uke wayibona ukuze uma into uke wayibona usuyazi ukuthi ngokukhulu ukusheshsha ukuthi konje yini square root sika x yabona so faka u-fx lapha phezulu nama x zami uma ugqama uyobona ukuthi ekube mhlawumbe uyaqhubeka ubuyogcina mhlawumbe siubize ngeconcave ibheke phansi ngoba uyabona ukuthi usuka phansi uyeshona le phezulu uphinde uyogoba uyowa kodwa ke nakomunye sekungena nomunye umugqa ovese emhlabe khona lapha phakathi babe ba intersect kube khona la behlangana khona lana ke sifuna ukusikhombisa ukuthi sithola kanjani isikhala noma isisindo sesikhala esingaphakathi kwemigqa yethu ehambile yahlangana kwakhona la ihlangana khona esingayibiza ngokuthi intersection thina sifuna ukusebenza ngaloko ngikuhlobisayo lapha phakathi nendawo thina nje sifuna leso sikhala thina iloko ke sikufunayo nayi intersection yethu ngalapha ya thina leso sikhala sesifunayo sithi mhlawumbe sisuka la ku10 sibe no comma 01 ngapha singathi inamba singafaka inamba ethini mhlawumbe la nje esingahlawumbisa ngayo sisebenze ngayo sethi sino x squared sibe no x cube x squared no square root sa x ay x cube ncese sengibuye ngicabangele izibalo esisenzile x wethu siyazi ukusho ukuthi oqala uzoba ngu0 owesibili uzoba ngu1 ngoba lapha ya umugqa wethu uqale lapha ku0 uyenyukela umugqa wethu uyela ku1 uma sekunjalo ke sehla kanjani nesibalo sethu sifike sisigcwalisele ngala asithi sibamba la sesicalisela size siyofika lapha ngezansi esizama ukukhombisa ke kuzo lezi zibala ukuthi kubalekile ukuthi wazi ukuthi nezibalo ezihlabanayo kungena uline ba intersect siyazithola nazo sisebenze ngazo